Kuhlekwa owamaskandi othenge imoto enezivalo engafani. Ngube ngalele bengamukele bukele emakhaya kwesimanzonzo lapho kuthulela khona indaba zamaskandi ehlabahlosile. Kwesimanzonzo esikhathini maskanje ngudotse indaba zokuthi owamaskandi usephenduke ihlaya egonjwe zokuxhumana. Emva kokuthi eveze ngempela ukuthi usethenga imoto yakhe esibili njengoba bazokhumbula ukuthi ngonyaka ondlule noma ngonyaka ophelile uvezile ngempela ukuthi uthenge imoto yohlobo leAvanza. Lo mculi ophinde futhi abegida uthibela umfowapongose abantu abaningi bamazi lapha egroupini yakhe uKhuzani uyigida ngoma khona. Abantu abaningi bafika ngempela bambongele esaveza imoto. Bese beyibona abantu abanakayo babese bebona ukuthi le moto ngathi ngempela uhlobo lemoto endala noma imoto ngempela esike yaba yi-second hand. Njengoba abantu abaningi besho ngempela ukuthi njengoba le moto ibe nembala engafani ngenza ukuthi yakaba engozini yemoto yabisikhanda kabusha yesibuyisela khona egarage. Abantu abaningi bamhlekile ngempela uthibela ukuthi kade uqhosha kangaka kade uqhosha ngemoto eyi-second hand. Kuthe kusenjalo bese ephendula ngempela uthibela wathi abantu abaningi uyawazi vele umono wabo awuqali manje ushilo ngempela ukuthi abantu abaningi kade balokhu bemgxeka bethi akaphumi ngani uKhuzani ayivulela iqembu lakhe uthi wabaphikisa uthi yena uyazi ukuthi uhlaleleni lapha eMandaba. Ushilo ngempela ukuthi uKhuzani uyambonisa nangezimo nje zempilo general. Ushilo ngempela futhi ukuthi yena njengoba umbona elapha eginqini angakho ukuthi akafundanga uthi wafunda ngempela wathola iziqu zediploma lapha kwe-engineering. Uthi kodwa ke wayithatha leziqu wayibeka ekhaya. Uthi wabona ngempela ukuthi la eginqini engaphila ngempela. Uthi uzoqeda nya lolu khondo lokuthi abantu bebukele phansi iginqi bebukele ngathi umkhakha ngempela ongekwazi ukuphila kuwo. Ushilo ngempela ukuthi yena wasibeya phansi isicucu sayo idiploma ku-engineering kodwa wakhetha ukuzoba igida ngoma. Uthe futhi kuyamsebenzela njengoba usephindile wathenga imoto yesibili. Mbukele emakhaya ke akehlanganeza athi sizombono wakho uthi wena uyibona kanjani uma ngempela abalandeli bamaskandi sebeyo kanje bevele bebona into encane nje mase ngempela bekhwela phezulu kwakho mase ziyakhala njengoba sekhalile kuyena umfowapongose ukuthibela bemgxanga ngempela ukuthi uqhosha ngemoto endala imoto enezivalo engafani. Bule emakhaya ke akehlangana ne-comment section phinde sihlangane futhi ngokuzayo sengiphathele indaba zamaskandi. Till next time. Siyabonga.